Yize uNasreddine Nabi eqale kahle kuKaizer Chiefs, umdlalo wakwagijima eqenjini ukholwa ukuthi umqeqeshi uNabi uzodinga okungenani ezinye izinyanga ezine ukuze aguqule iqembu. UNabi othatha izintambo kuKaizer Chiefs ngaphambi kwesizini ka-2024-2025 yePSL ulethe umoya ohlanzekile eqenjini efika neqembu lakhe lobuchwepheshe. Usomaqhinga waseTunisia usevele wenza umthelelo omuhle eqenjini, wazuza amawini amabili emidlalweni yakhe yokuqala emithathu yeBetway Premiership. Ukunqoba kwakhe iSuperSport United ngo-4-0 koweCarling Knockout Cup kwenza iChiefs yangena kuma-quarter final, okuphinde kwavuselela ithemba lendebe osekunesikhathi ilindelwe kuMakhosi. Nakuba ukuphumelela kukaNabi akungabazeki ukuthi kubakhuthazile abalandeli baMakhosi, owengumdlali wasesiswini waleli qembu uLinda Buthelezi ukholelwa ukuthi impumelelo yomqeqeshi kumele ilinganiswe ngokuthuthuka kwabadlali ngaphansi kobuholi bakhe. UButhelezi ugcizelela ukubaluleka kokuthuthuka okuqhubekayo kanye nombono wesikhathi eside weclub kunokugxila empumelelweni yesikhashana kuphela. UNabi angimazi kahle futhi ngisamhlola. Angicabangi ukuthi kungaba kuhle ukumahlulela ngemidlalo yokulungiselela isizini nemidlalo embalwa. Ngithi usadinga ezinye izinyanga ezine, kodwa uma uqonda iKaizer Chiefs uzokwazi ukuthi kufanele ngabe ihamba phambili. Ngaphandle kokunanaza, ngikholelwa ukuthi kukhona abadlali abathile eklabhini okumele bakhuphule amasokisi. Wonke umuntu ufanele ukudlalela noma yiliphi iqembu ngoba sikhuluma ngeKaizer Chiefs, wonke umuntu ufanele ukudlalela iKaizer Chiefs, kodwa kumele uzimisele ngamaphesenti angu-120 ukuze udlalele leli qembu. Khona manjalo, uButhelezi uqhubekile wancoma ubuholi beKaizer Chiefs ngokuletha amandla nemibono emisha ngokuqokwa kukaNabi. UNabi kumele ahlulelwe ngokusebenza kanzima kwabadlali. Sizobona impumelelo yakhe ngokuthuthuka kwabadlali ukuthi ungumqeqeshi osezingeni eliphezulu. Okwamanje ngisamhlola futhi ngiyabonga ukuthi iChiefs isithatha isinqumo sokuletha omunye umuntu ohlukile. Udinga amandla amasha. Lawo mandla amasha abonakala ngabadlali.